mhlawumbe njengathi ugijimise mhlawumbe ama-hips, ugijimisa ubuhle, kanti lo muntu omgijimisayo idlozi alikulethelanga yena, khona umuntu esazokulethela yena. Kuyingozi kakhulu, ukuganwa kuyinto ebucayi kakhulu. Ingaki isintu sithi uma sukulungela ukuthatha akufanele ugijime. Ubaba mesaphila akabambi inkuleko kusasele noma iminyaka 2 3. Abamba inkuleko ashathi umfana wami usesohlelweni lokufuna ukuthatha. Ngale nkuleko ke siyakhuleka kini, siyacela siyamkhulekela ukuthi sicela ukuthi aqondane nomuntu ozozokwakha lo muzi. Okhalo lakho lihlambulukile ukuthi lizothwala abantwana bawuhambe bavuse lo muzi. Sicela nimbheke nina. Abangalungile ayodibana nabo mesacinga nisheshe nibachithe bavele ukuthi akusiba bazokwakha lo muzi. Bese ungajahi, ungathi imbuzi uyihlabe manje ngoba ku-2026 bese uthi ngoDisemba ufuna ukugana, masugijima. Cinga uhambe kahle, uzoqondana nomuntu ofanele ofunwa lithonga ngoba sewucelile kubo. Kuthi la kungangeni umuntu ozozontshontsha inkomo la. Cingani nini umuntu ngiqondaniseni nomuntu ozokwakha lo muzi. Okay, ngimthathile ke nanga umuntu unengane eziwu2, nithi fanele bamkhonzele. Umuntu obukele manje ufuna ukwazi ukuthi bamkhonzela kanjani. Kufanele ukuthi ke labantu bakubo mzokwane bezomganisa. Kube kubo sebeyihlabile imbuzi yokuthi bamhlambulula manje. Uthi useyaphuma useyemzini useyokwenda kwenye indawo. Bayamhlambulula, bamhlabela lembuzi, bamkhandele leso sithunda, bamkhandela sona, bamgeze. Bachaze futhi la ekhaya ukuthi lo mntwana ngoba engasaphelele siyomganisa emzini womuntu. Sicela le phambili afika amukeleke njengonkosikazi ophelele. Asisekho isidingo salo yamkhwenyana ukuthi athi usethatha intombi ephelele ngoba lo ufike ezele. Noma efika la ekhaya wena mkhwenyana kufanele ukukhipha inkuleko omkhonzela ngayo. Izibi zasekhaya ke lezi. Before agida umsindo kufanele kungenwe lapha endlini yangasenhla nina bakubomkhwenyana babalekile nabakubomakoti. Kuthiwe nansi inkuleko esihlambulula ngayo uMasibanibani. Simgeza zonke izandla zamadoda akamthinta. Simgeza wonke amathi amadoda akembatha nawo. Simhlambulula lonke igazi lamadoda ahamba naleli kuye manje ngaphakathi ngoba esezongena la ekhaya bomlobokazi. Simhlambulula ngale inkuleko. Isiyabulawa inkuleko, sekuthathwa inyongo inikezwe ogogo, sekuyiwa le emfuleni la umakoti ahleli khona. Usefika ukhothiswa lenyongo, uconsiselwa ngenyongo kusuka ekhanda, aconsiselwe ngayo azawoconsiselwa lapha endabeni enkulu. Iyahlanjululwa manje. Ukuthi akathe egida umsindo usehlambulukile ngoba uthatha umuntu osebenza okudala esebenza emakhampanini ehambe washintsha umazi ukuthi ubembatha nobani. Uzogida la ekhaya unephunga labanye abantu besilisa. Zizofike zimchithe izalukwazi la ekhaya. Simsusa iphunga lalabantu abembatha nabo. Simsusa amathi walabantu abembatha nabo. Sifuna ngene manje la ekhaya ehlambulukile. Kumsebenzi wakho wena mkhonyana ukukhipha lo nkuleko. Zizomukela izalukwazi la ekhaya njengonkosikazi ophelele. Ithi into ke yonke lento le oyishoyo noma lonke lolu siko la ekhaya mhlambe angaze ngilizwe bengingayazi into kanjalo. Ngithathile umuntu saze saba la esikhona. Umphumela wayo lento ngokungenzeki kwayo ungaba kuphi? Iyahlupa, izohluphekisa. Sibuyela kuleya nto yalo yamntwana wenkosana. Uzohlupheka leya mntwana ozalwa umuntu ongasaphelele. Leya nkosana leya. Ingaki into zawo zingeza ukuhamba kahle ngoba bayayiphika la ekhaya bangasekho. Ikhona into ekufanele siyazi. Umzophansi usebenza ngeqiniso awunceliseli. Ukuthi umakoti uqotho kangakanani, usebenzela kangakanani umuzi, uphethe kahle kangakanani akusho lutho emzini ophansi uma ngabe engene la ekhaya engahlambulukile. Leya nkosana bazoyiphika. Ingaki uthola inkosana into zawo zingahambi kahle kuphumelela laba bangemuva. Loya kuthiwa akusiyo inkosana loya akakwazi ukusiphathela umuzi loya. Ngoba kwayena akahlambulukile. Ingakho kufanele kukhonzele unina. Manje uzoba nenkinga lo yamntwana. Into zakhe zizoshayisa. Uzophumelela abangemuva abanganeno. Bagcine sebemeqa manje sekuyiba abanamandla ukudlula yena. Sasa kungaze igcine kuthiwa ayi ubhuti omdala uyathakatha. Ubhuti omdala uyathakatha kuthiwe laba gcine kuthiwa unina uthanda laba abancane ngoba yibo abaphumelelayo. Kanti ucindezelwa imikhuba kanina ukuthi unina wagane engaphelela kangakhonzelwa la ekhaya. Kunalento ke esike siyenze mhlawumbe uthola ukuthi nanga umuntu ngiyamithisa. Sithi isisu singakabonakali. Semithi naye bengakamboni kubo. Bese ngigijimisa abakhongi mina. Leya ngane leyana
kufuneka kwenziwe njani, ku-right yini? Akukho right ukuthi wenze lobo butsotsi ngoba phela umuntu akusiwo umuntu ngoba sesimbone sekhona emhlabeni ngoba sesiswini sekuwumuntu. Usunecala wena. Okusekufanele lifike lithethwe lapha before siqhubekele phambili. Yeah. Uhluphekisa lo mntwana mina nithi nani nomngane wakho nigqiba lokho. Ngizomhluphekisa lo mntwana ozoza naye la ekhaya angakhishwa ngokosiko. Angithi mabuye uyogana sunabantwana ngisho kuthiwa baleyo ndoda bakhishwa ngembuzi. Ukhishwa ngeyakhe imbuzi yophaphe nabo bahlatshelwe yabo imbuzi ebakhiphayo. Lo mntwana enimfihlayo omthole wena usaseyintombi ungalotsholiwe akusiwa la ekhaya lo mntwana. Wakini wena ntombazana. Okay, no ngiyakuzwa babuhlongwane ngendlela osho ngayo. Nabe mkhonzela bamkhonzela kanjani. Ngifuna uyicacise mina mhlambe from umuntu wesifazane ezalwa ukuhlukanise ngegaba ukuthi ufika azalwe kube ukuthi until aze ayofika ebukhosazini ukuthi kuhlukana kanjani. Umuntu wesifazane emezalwa akanazi igaba eziningi njengomfana. Lokho sekukhomba ukubaluleka sisho ukuthi khona abangabalulekile kodwa sekukhomba ukuthi ubani ovusa umuzi. Ingakho umfana ekhuliswa ngendlela ehlukile enegaba futhi eziningi. Ngoba igaba zomntwana omfana ahamba ethinte nomphakathi kakhulu. Ukuthi ukhuliswa kanjani emphakathini kunasekhaya. Intombazane meyizelwe izalwa nje ikhule iyintombazane kuze kufike esigabeni la ekhula khona. Ukukhula ke kwentombazane siyayisithi meyingena einsukwini yephuka. Umfana othombayo. Kuze kube kufika ukuba iyephuka. Uma yephuka naki into abantu abayiphambanisayo. Kunomemulo kunomhlonyana. Into eyimpoqo ekukhuliseni umuntu wesifazane umhlonyana. Umemula uyona impoqo. Sesiyayisizwa abantu kuthiwa ubhulelwe isangoma inyanga umthandazo wathi kini kwakufanele bakwemulisa bakwemulisana. Angeke ngithi ayikho leyo nto kodwa kuthanda ukuba nephushanyana ngoba umntwana mangabe ezale na 15 ngizobe ngimulisela ukuthini ngoba umntwana usukumulisa ukuthi uyabonga edalweni ukuthi umntwana wakho zimkhulisile zamgada waphatha kahle wezwafika esigabeni esithize. Wafika esigabeni sokuthi esengaba unkosikazi asengaletha inkomo la ekhaya usukubonga lokho ukuthi uze wafika esigabeni sokuthi asengahamba manje ayogana afake inkomo la ekhaya. Awukwazi ke leyo nto ukuthi ibe impoqo. Memula usiyimpoqo. Into eyimpoqo umhlonyana. La kumele khona kubanjwe imbuzi ngalesikhathi nje ngene einsukwini kubanjwe imbuzi ubaba bike ukuthi siyabonga bogogo ukuthi nimkhulisile umntwana umzimba wakhe sowuvuthwe uphelele ukuthi uyoba unkosikazi kusasa uyoba umfazi uyoba umuntu uyothola abantwana. Uyaphila uphelele kukhomba ukuthi uphelele lo muntu. Noma ngingahlatshwa ngalelo la ngihlatshwa ngaleli la ngeqeda ukungena eqeda ukuba seyinsukwini zakhe. Iyabikwa nje bese ngena emgonqweni. Kodwa ke ikhathi seyishintshile manje ngeke uhlalise umntwana manje uzongena insuku ezu7 emkhuhlaneni lo wakhe umhlalise endlini lezo nsuku ngenxa yesikhathi. Izingane ziyafunda. So ungabona nawe emzini kayihle ukuthi ukumisa kanjani lokho. Kodwa kubalekile ukubamba imbuzi ubike emsamo ukuthi umntwana usekhulile. Bese lapho uthola wona umuthi lo mhlonyana. Kuhambe kuyokhiwa umuthi umhlonyana. Lesikhathi eseyimalangeni akhe uchatha zonke izinsuku ngalomhlonyana. Uyayizwa indaba? Lo mhlonyana ulekelela ukupholisa igazi kuye ukuthi angagijimeli abantu besilisa. Bese kuthathwa amabele. Awasamtshalwa kamabele namhlanje. Bekuyaye kuthathwe la semadala futhi oyintuthu ahlonywe lapha ezindlini phezulu. Agazi ngekhanda ukhotha. Uzoloke ekhotha wona zonke lezi zinsuku. Alekelela na ukupholisa igazi. Kufika lo leyasuku nje lokugcina ukuthi uyaqeda sekuhlatshwa imbuzi kade sebenzisa lo mhlonyana nalamabele. Into ebalekile nje imbuzi umhlonyana yombika. Umhlonyana unaso isigcawu, awunayo inkundla. Ungagidela lapha ezaleni, ungagidela ebaleni, ungagidela esibayeni. Awunayo inkundla umhlonyana. Futhi kubalekile ukuthi umntwana noma sebayalwa ke ezikoleni izinto sebezazi. Kulusiko ukuthi bezomama bakhe bezomyala ukuthi ngoba sokulesigaba akusafanele manje udlale nabafana ngoba ungahluvelelwa ingozi ukuthi. Yebo usuke sekwazi kodwa kufanele kusiko ukuthi abamyala umntwana. Uyokhula kumntwana aze afike esigabeni somemulo mangabe ephathe kahle bese uyamemulisa kodwa kuyona impoqo.
awuyona impoqo umemula usiyimpoqo, usiyibonge emntwaneni nasedlozini ukuthi umntwana uphathe kahle wakhula weze wafika la. yeah. Usiyibongo nje. Okay, mase sisesigabeni somemulo-ke esidlula umemulo, ngifuna size siyofika lapha ebukhosikhazini ukuthi ihamba kanjani ukuhlukana kwayo. Ukudlula umemulo phela usuke siwutshela ney'nsizwa endaweni manje wena baba ukuthi umntana wami sekhulile, indoda ezizwayo impela isingavela nenkomo noma ungeke ukusho lokho. Yeah. Kodwa usuke siwusho njalo. Igaba elandelayo seyelele-ke ey'nsizweni zakuphi nakuphi nezasendaweni ukuthi lo mntwana uyakhula aze afike ebukhosikhazini yini. Akusalele kuyintombazane nakubazali. Yeah. Sekulela ukuthi khona insizwa eqhamuka izizwayo ifike ithathe lo mntwana. Yeah. Wena baba kwakho kuphelela lapha ekumuliseni ingane nabazali bayo. Mangabe nimuthi sekuphelele lapho. Seniyobona ukuthi ubani oqhamukayo iqoqayo lengane oyenza unkosikazi. Kodwa meyihamba-ke iba nenhlanhla, ihamba izizocelwa, kuhambe kube ukuthi iyalotsholwa. Sekuzofika isigaba-ke manje sokuthi ake sithi-ke seyithathiwe manje. Seyilotsholiwe. Sesingangena esigabeni sokuthi ikhishwa kanjani intombazane ukuqhubeka ukuya phambili ihambe iyogana. Mhlawumbe lo-ke singangena kuko sikukhulume sikuchaze. Yeah. No, ngoba suze wayithinta indaba yomemulo. Wawenziwa lani ukuthi umemulo bese winter? Okay. Nangomunye ukhisimusi manje sesibona nje 25 hayibo. Nazi intombi manje lapho uDisemba sekunomemulo ngoDisemba. Umemulo isizathu sokuthi ube sebusika. Lolu udaka abantwana abagcotshwa ngalo. Lufaneke at least libe nonyaka selagutshwa. Ngoba luneshozi udaka lolu. Ushozi ilento eyenza ukuthi lolu daka lidonse izulu uma ngabe ligcotshwa abantu abahlambulukile base bengena emfuleni. Bayoligeza. Sekungahle kusuka izulu line lidume lingagcine lilimaza nezingane. Manje kwakungenaso isiqiniseko sokulolu daka abagcotshwa ngalo ngempela selinonyaka yini likhiwe lihleli. Uthola ukuthi likhiwe nje evikini lolu daka selithatha kugcotshwa ngale ingane. Mabe kusehlobo luyingozi lolu daka uma uzoligcoba amatshitshi. Mzukwane emfuleni yoligeza sekungahle kusuka imvula. Imvula ebanga ihamba nokuduma phakathi. Isingahle ilimaze lezi ingane. Kwakubalekelwa lokho ukuthi umemula ube sebusika. Sona sizathu leso. Ububi bokuthi siwenze nge-25 December yini inkinga? Iyona le ngisho ukuthi mesonza ngabo ama 25 December isikhathi semvula leso. Uma ngabe ngempela labantwana bonke bahlambulukile bayamatshitshi, mzwane bogeza lo daka kuzosuka izulu lingagcina seliqoba nanokuqoba. Lingagcina seliqoba manje sekusuka nesiqhotho, lingagcina izulu selilimaza nabantu. Ngoba phela umuntu wesifazane uyinto enkulu, uyimvelo nje ngesingayi. Mase umfakelo le daka linemfihlo enkulu kakhulu ethongeni. Ingakho nabantu abathwasayo belisebenzisa ngoba linemfihlo. Uma ulisebenzisa luneshozi, ulisebenzise ematshitshini engene emfuleni ehambe yoligeza, kusuka izulu. Izulu elingalihle lihamba nomngozi phakathi. Ingakho nje umemulo wenziwe ebusika. Mhlawumbe singachaza-ke ngoba bamndaba usungena endabeni yomemulo. Sesingachaza ukubaluleka kwezinto ekufanele zenziwe ngomemulo abantu bangageji. Ukuthi nje mhlawumbe wona no ukuqala ayisiqale ekuqaleni kwawo ukuthi mawuqalwa nje kuthiwa nje manje seliphumile kusuku lomemulo yinto yokuqala kuze kuhambe kuze kuyofika le egcineni ngoba ikuningi sike sikubona siyasibona even kumemulo sewubone umuntu uselapha esigcawini sekuyagidwa sibona how umhlwehle lona usulandwa khona lapha endlini eselapha esigcawini sithola ukuthi ugqokiswa nini kwenziwa kanjani. Ngiyawubonga lowo mbuzo. Asikuvezeke ukuthi isintu sizokhuluma ngesintu la nenqubo yokuqhuba leso sintu. Isintu sinye kuthina manguni akulela lizwe laseNatali. So memulo. Nalo lonke nje uhlobo lwezinto ezizenzayo isintu sinye. Kodwa into engacisha ihluke inqubo elandelwayo ukuqhuba leso sintu. Umemulo udinga inkomo nembuzi. Uma ngabe umntwana ezongena emgonqweni ngesithi uyangena kusasa nje uLesihlanu. Fanele imbuzi emfake emgonqweni ihlatshwe namhlanje. Akakangeni emgonqweni. Iyahlatshwa imbuzi ebikayo umemulo, iyavuka ngakusasa iyadliwa ngoLesihlanu. Meqeda ukudliwa imbuzi, umntwana usengena emgonqweni. Ungena nempelesi yakhe bangena bobabili. Inqubo yakithi emangwaneni engicabanga ukuthi nabantu abaningi nakwezinye izifunda umemulo bawuqhuba ngaleyo ndlela. Useyangena emgonqweni thina-ke ezweni lakithi emangwaneni sikubiza ngokuthi umqulu leyandle yakhiwayo lapha. Yakhiwa ngenca nangoqalo.
Yeah. leyo ndlu abazongena kuyo bahlale kuyo, sebegcobile lolu daka bobabili. Ngakusasa ekuseni ngesabatha sekufika iy'ntombi-ke manje lezi esezizomema, sey'fike nazo zogcotshwa lolu daka. Seziyaphuma zihambe zingena imizi, ziyamema manje. Indlela ezimema ngayo ayikho into eziyikhulumayo, zihambe ziyacula nje lo manqonqo. Meze kufica wena uyintombazane kulelo khaya, ziyakujaha thathe lolu daka zikugcobe ngalo, sekufanele uwujoyine sungomunye wazo. Indlela ey'mema ngayo umemulo. Meqeda ukumema, fanele eqonde emfuleni straight ziyogeza lolu daka. Lezi ntombi ebey'mema. Ngalelo langa ntambama sekuqala ikwaya-ke manje, sekuyafundelwa kufundelelwa umemulo. Kufanele kube liviki lonke kufundelwa zigonqile lezi iy'lwane ezimbili zibizwa ngey'lwane, laba abalaphi abagonqile, umakoti nempelesi. Bagonqile iviki lonke. Sekuyothi-ke kumele iyophela iviki leli landulela umemulo. Lapha ngoLwesihlanu sekuhlatshwa inkomo yomemulo. Ihlatshwa ngoLwesihlanu inkomo yomemulo. Basi zisahleli iy'lwane lapha emgonqweni. Ntambama kuzovalwa ngalelo langa. Ntambama inyama ezolala idliwe umhlubulo nesinqe. Umhlubulo udliwa zinsizwa ney'ntombi. Ngaleli langa inkomo yomemulo ihlatshiwe. La ekhaya kudliwa isinqe. Ngakusasa ekuseni kuzogida umsindo womemulo. Angithi kuyasa kuba lisabatha, inkomo beyihlatshwe ngayizolo. Ngesabatha kuzogida umsindo. Sekufanele zivuswe ekuseni iy'ntombi ngo-3, 4 ziphume manje zengaphandle ziyokwenza lolu siko lokweqa umlilo. Kufanele kufike kubasa umlilo lapha, la ugogo lo ophethe uzobe efaka leli iphini leli emlilweni, zilikhiphe ngomlomo, zilibeke eceleni abuye alibuyisele, zilikhiphe zonke lezi ntombi. Uyayizwa indaba? Bese kuzobasa umlilo wesibili lo sizoweqa. Umlilo wesibili eziweqayo ubaswa ngaleya mkuru, leya ndlu ebeyakhiwe endlini yenqa. Iwona mlilo eziweqayo. Azeqi lo wephini. Sekuyashiswa zonke-ke manje, kushiswa leya ndlu ebeyakhiwe endlini abebegonqe kuyo, ney'mpahla bebey'gqokile laba ababili zishiswa khona lapho. Sebejomba lo mlilo bonke bayahamba bayohlala emfuleni, abasabuyeli ngaphakathi. Sorry. Sebehamba-ke bayohlala emfuleni, abasabuyeli ngaphakathi. Sekuhamba kufika-ke manje, ukuhamba kwey'khathi sekuzofika umsindo. Ogogo-ke behla nebhakede mese kusondele isikhathi sokuthi kuzokhuphuka umsindo, leli bhakede liphethe imhlwehlwe. Bafike bagqokisa umakoti, lona phela simbiza ngomakoti intombi le emulayo. Bagqokisa impelesi yakhe umhlwehlwe. Ugqokela emfuleni, hhayi enkundleni sekuyadidizwa kucingwa imhlwehlwe. Sekuzofika ikhathi zokuthi akukhuphuke umsindo-ke manje. Futhi umsindo ngokwesintu noma ngokwenqubo, angisho kanjalo, yakithi eMangwaneni nakwezinye iy'ndawo, umsindo udlela lapha emfuleni, kufanele kwehle isifuba nensonyama. Uyodla umsindo lapha, ukhuphuka sewudlile. Sekungayizona iy'nsizwa negonso abangathi cha sibekeleni ukudla kwethu sokudla emva komsindo. Kodwa umthetho uthi ukudla kwehle emfuleni badlele khona. Sekufika iy'khathi-ke zantambama usuyakhuphuka umsindo, umakoti ufakile umhlwehlwe, udaka bakaligezi, nayo into ebalulekile. Lolu daka basaligcobile. Uyakhuphuka umsindo manje, uzothi uma ufika enkundleni, ungakubiza ngokuthi wena senkundleni, ungathi kusesigcawini, kuyafana, kuya ngokuthi ukubiza kanjani. Uyafika enkundleni noma esigcawini, sekufanele ukuthi ubaba wentombi abike intombi-ke phela le yemulayo. Meqeda ukuyibika useyagiya, nabafowabo bentombi bayagiya, nobaba bentombi bayagiya. Ngokwenqubo yakithi-ke mebeqeda ukugiya, siyayisivulela inkundla-ke thina ngomqhakazo. Sekufanele iy'nsizwa-ke manje ziqhakaze, seyivula inkundla manje. Meqeda ukuqhakaza sekuzogida umsindo-ke manje kamakoti. Iy'ngoma ey'culwa emsindweni lezi iy'ngoma ey'qanjwe ngey'nsizwa zala ekhaya. Kuthi usibanibani ngeke aganwe ngoba ubani uliyisoka. Usibanibani ngeke abe namfazi ngoba usibanibani uliyihumusha. Kuculwa lezo ngoma lezi emsindweni. Mese kubonakala ukuthi-ke umsindo sewugidile sekwanele, igonso selikhuzumuka lihlanganisa iy'nsizwa manje. Ngasikhathi likhuzumuka igonso, iy'ntombi sey'suka ngamajubane ziyemfuleni, sekukhani ziyogeza udaka. Lugezwe emini udaka? Lugezwe emini emva kokugida komsindo. Ngasikhathi igonso likhuzumuka lihlanganisa iy'nsizwa, umsindo usuqedile ukugida, ziphuma ngamajubane ziyogeza. Sezizobuya-ke ngokwakithi, sezizogida ingoma-ke manje kamakoti ngelanga lokuqala. Le gida lapha ebalini. Seyigida leyo ngoma, sekuphelile okwangalelo langa. Before nje siye kude kakhulu,
kuthiwa mama kumemulo kanjani maziyokweqa umlilo ziyashawa usiko noma ukuganga. Kuwumkhubanyana nje lowo. Izinto ezilusiko kuso sonke isintu zimbalwa kakhulu. Ukweqa umlilo kuwusiko. Ukukhipha iphini lokuya kuwusiko. Kunezinto eziwusiko nje phakathi kwaso lesinto esisuke siqhutshwa. Kube khona izinto eziwumkhutshanyana ezenziwayo ongeke ukuthi noma ungazenzanga kuthiwa sekunecala uzenzanga. Kufana ngithi nokushada uthola umkhwenyana eselaliswe embhedweni eseshayo kuwumkhuba lo akusiwo usiko mengashaywa ngakukhonto ezokonakala. Umkhuba nje owenziwayo. Ngeke ukuthi ngoba kambozwanga ingubo washaywa sekunecala. Kodwa kunezinto eziphoqayo ukuthi kumele zenziwe kulesintu lesi esisuke siqhutshwa ngaleso sikhathi. Esizibizwa nazo ngamasiko athize abalekile kuleyo process eyenziwayo. Injalo nje. No. Hayi no iyatholakala. Hayi asiqhubeke ukuthi okay ngoba uyichaza ihambe iziyofika lapha ebukhosazini ngoba sesike sathi ukuphazanyiswa yiyo le. Okay. Okushuthi ke okwememulo siyakuvala lapha mhlawumbe ukuqedela ngokwezwe lakithi eMangwaneni ngakusasa ngelanga lelaza suke nje sekuzoba ingoma lesizogida ngokwakithi. Sekuzoba ilo ngoma ezonandisa nje. Kodwa umemulo sowuphelile ngayizolo. Okay. Naba-ke bobonga izolo umemulo. Sihlangana nabo edrobheni bafaka idwaba manje angazi kusuke kuyilani lelo siko lo. Phela lelo sikhathi okusuke kufanele ukuthi sebeyiphucile ngaso basuke bayokhipha isinyama. Sadlule yadaka bebeligcobile kanjani. Kuyimfihlo ke lokho ngeke sikukhulume kakhulu enkundleni zokuxhumana ngoba kodwa nje bayazi ogogo ukuthi mebeyikhipha ingane sizedrobheni kwenziwani. Kulusiko olujulile olubalekile. Kodwa lihamba nokuyolahla isinyama. Ngoba kade imvamisa basuke sebegondile emakhanda. Usiko olubalekile lolo. Hayi no. Iyazwakala. Enye into mhlawumbe bengifuna siyibheke ngoba ziningi lezi zinto lezi. Ngifuna siwe lapha ngoba yonke into esiyikhulumayo ihamba ithinte nento yempepha. Yebo. Ukuthi ekhaya ubani umuntu ofanele ashisa impepha ukhethwa kanjani, ukhethwa wobani, fanele abe umuntu onjani. Ozwakhe. Ngiyawubonga lowo mbuzo mfokandaba abantu abaningi leyo nto iyabadida. Impepha inomnikazi oyizalelwe. Siqale lapho. Umnikazi wempepha inkosana. Umnikazi wempepha lo izalelwe impepha. Kodwa akusho ukuthi uyena othethe idlozi la ekhaya. Akusho ukuthi uyena obonga idlozi la ekhaya. Fanele sikuhlukanise. Akusho ukuthi uyobonga idlozi, akusho ukuthi kuyimpoqo ukuthi uyobonga idlozi nothethe idlozi. Kodwa uye umnikazi wempepha. Umuntu ozothetha idlozi manje asingasakhulumi ngokuthi impepha kabani, impepha yenkosana nje. Sesingabuya la ukuthi ubani othethe idlozi, ubani obonga idlozi. Umuntu othethe idlozi la ekhaya kufanele kube umuntu oganiwe. Qala lapho uqala. Leyo akufanele sigwegwese leyo. Kufanele kube umuntu ogidelwe nonkosikazi. Awukwazi ukukhulumisa amadoda, ukukhulumisa amakhosikazi ungenayo inkosikazi ungasiyindoda. Uzosidalela inkinga. Kufanele kube umuntu ogidelwe ononkosikazi. Uyena umuntu othethe idlozi la ekhaya. Ekumkhetheni lowo muntu uyakhethwa lidlozi abe nesiphiwo. Sokukwazi ukubonga idlozi, sokukwazi ukuthetha idlozi. Inkosana mengenawo umona, ikuzwisisa lokuthi la kubafowethu nanga ophiwe. Iyona imkhululela hayi ukuthi imkhululela impepha. Imkhululela ukuthi uyena ozobonga idlozi la ekhaya uzothetha idlozi. Impepha yenkosana. Okay. Into nayo ke ithi umama uzele mhlawumbe umama uzele amantombazane wodwa. Ubaba akasekho. Yebo. Uzele amantombazane wodwa. Noma wazele amantombazane kodwa umfana okhona la ekhaya mncane amantombazane amadala. Ubani ke ofanele ashisele impepha? Ngibonge futhi lowo mbuzo. Impepha ifana nesidumbu, asikho isidumbu sangakwethu. Mesishonelwe emndenini kwaNdaba kwaGwala, shonelwe umfowethu sonke. Akukho ngoba kushonela ekhaya balentwe isidumbu sangakwethu. Ayikho impepha yangakwethu. Ngeke kukhulunyiswe ingane kuzohlatshwa inkomo ukuthi uyimpepha yangakwethu. Into efika nomama babulala imizi yobaba. Babulala imizi, umntwana uyakhuluma emsamo bayamhlebela bayamtshela ubani okhulumayo lapho. Ukhuluma lo nkosikazi phela manje ngoba uyotshela ingane. Bakhona ukho umuzi ongenamndeni, bakhona abantu emndenini abafanele okufanele bezophatha impepha la ekhaya azakhule lo mntwana. Ngisho engakhula akusho ukuthi uyosezophatha impepha.
Okay. Ngokwesintu nje kufuneka ngomthetho indlu nendlu noma umuzi nomuzi ube nomuntu obonga idlozi othethe idlozi. Nako-ke manje kuhlaselwe lento yokuthwala ngedlozi, yokuganga ngedlozi. Lana sidinga umuntu nje thina sizelwe ubaba singamantombazane. Umfana okhona usemncane noma umfana akekho at all. Siyafika sibuye eGoli fune masihambe sishisele impepha sicelelwe indlela. Ubani ongasenzela lokho ngoba ngeke njalo mhlawumbe siloku saya eGreen Point noma siloku saya eWinterton kuyolanda baba omncane ukuthi sifikile sibuye eGoli uDisemba ozoshishisela noma sesiyahamba. Ubani nje ongenza lokho. Lento yokuthi ufikile usubuyele eGoli kumele ushise impepha. Abantu impepha bayayi-abuse. Uyakhona uyintombazana ungena kwagogo ufike uhlale lapho ohlangothini lo mama uhlalele phansi ukhulume ngisho ngenhliziyo noma ukhulume ukuthi gogo mkhulu sengiyahamba ngicela indlela enhle. Umkhuleko wakithi wesintu loyo. Asikho isidingo sokushisa impepha. Asikho isidingo sokuthi kuyoze kukhuluma ingane kuthiwa yikubika ukuthi uyahamba. Ngena nekhwama zakho uhlala uwedwa kwagogo lapha phansi ukhulume wena, hayi ukuthi uyongamela emsamo uyintombazana ungamela umsamo. Uhlale phansi nje ukhulume. Bayakuzwa abantu abadala ngaphandle kokushisa impepha. Ngisho ebaleni uyakhuluma, ukhuluma ngisho bume sekuphethwe izikhwama sikuphelezela sikukhipha. Ngenhliziyo ukhuluma usho ukuthi sengiyahamba ngicela ukuthi nihambe nami. So uyishisile impepha. Okay. Kusuke sekwenze njani-ke mase kuthiwa ngiyakuzwa ukuthi umuntu owazalelwa yona inkosana. Inkosana le ekhaya-ke umuntu ophuzela utshwala uyena umuntu onganakile ngempela. Siyishifta kanjani impepha kuye ukuthi ye kumuntu okuyena esimbona ngathi unomqondo la ekhaya? Impepha ngeke niyishifte nizoshifta umuntu ozothetha idlozi. Sekufanele nendlela mzoba nephile engadakiwe lo abike emsamakhulu ukuthi usibani bani ozosikhulumela la ekhaya. Uyena okufanele amkhulule ngomlomo wakhe. Ngoba mina nimeqa nizodala inkingi. Yilo muntu olandwa ngisho kuthiwa uliphara uhlala emapayipini khona izinto ezidinga yena kufanele nimgeze nimlanda abuye enze into zakhe abuye abuyele emapayipini ayohlala khona. Eningeke nimeqe. So kufanele mzoba ningaphuzile le zinto zakhe. Nimphoqa impela ukuthi manje nanga umuntu esesimkhethile njengekhaya ukuthi uzothetha idlozi, hayi ukuthi uthathe indawo yakho. Akaye emsama amkhulule. Uthi bo baba ngicela ukuthi usibani bani ngoba ngathi unesiphiwe kube uyena ozothetha idlozi la ekhaya bonke idlozi. Sizosebenzisa yena. Iba kanjalo. Kodwa usamile ukuthi umnikazi wempepha. Ngoba mzukwane wena osowukhethiwe ukuthi uwobonga idlozi othetha idlozi mzukwane sowuphuma ngeke ukhiphe. Kumele ukhishwe uye leli yaphara lakini. Ilona kumele likhiphe. Umakoti nje weza ngokuzogana la ekhaya uyayishisa impepha. Umakoti akayithithi impepha noma kunjani. Imkhuba. Akusona imkhuba imhlolo eyenziwe emzini yobaba. Imhlolo umuntu osifazana impepha akayithinti. Kunamabhokoli ikhwaga zomama esezashisa impepha. Ngiyazisa abayokufica phambili emndenini yabo. Bengamela usuke uxake ukuthi meshisa impepha ukhuluma nobani ngoba akababizi obabezala usuke ekhuluma nobani empepheni. Iqala lapho phela. Uthi umakoti yahlonipha akabiza amagama obaba. Ugagula obaba la ekhaya ukhuluma nobani meshisa impepha. Ngoba ngisho kwayena lo khethiwe ukuthi ubonga idlozi. Uyena othethe idlozi. Akusho ukuthi sezohamba eshisa impepha ezokhela ekhela impepha kuyonke lemizi. Kuyenzeka ngine isiphiwo sokubonga idlozi bese ngifikile ngizophatha umsebenzi. Sekufuneka yona le nkosana ngisho kuthiwa idlile. Ikube yiye yokhela impepha umnikazi wempepha abike ukuthi nanga umuntu akababa omncane usefikile ozosiphathela umsebenzi. Mina impepha niyokheli ngizothetha idlozi.